This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba on Gagasi every Wednesday, particularly the first Wednesday enyangeni, we discuss izinto zesintu bese sikunika platform yokuthi ubuze, usifundise, ushare. So le namhlanje ke open line akuna topic ivulekile. All I will do mina is to let you speak with my guest. We have Mkhulu Fakazi Mlaba, we cultural expert and spiritualist as well. So odinga ukubuza okuthenta isintu iplatform yakho le hour lonke dedicated to you. We do this every Wednesday. In case you listen to us for the first time namhlanje, you are listening to us, and then ithuba lokuthi ukhuluma noma yini ofisa ukukhuluma kuthina, and then ithuba kungelakho. Siyaqala ke 0861596596 yele indaba yesintu on Gagasi. Funda to be a fundi on Ezomsamo, isiko nokusiqaja indaba yezinto from 7 to 8 kusihlwa Gagasi FM. All right, before seeing indaba yesintu ngintroduce my guest ngithatha ke nama calls akho. I just want to remind you ukuthi you have been hearing a lot about the messages is raise awareness ngendaba yokuthi kusola ngomhla 25 every year, kusola ngomhla 25 kuNovember kuze kube umhla 10 kuDecember kusuke kuyi16 days of ukuthi asihlanganise izandla silwe nangayo yonke inhlobo ye violence and nokuhlukumezeka kwezingane nabantu besifazane iGBV leyo. So you would hear ukuthi abanye bayeza kithi bezokhuluma nathi on air, and we always give experts nabantu abanolwazi to help abavela kwi IM Collective okuyi NGO esebenza nayo leyo. So kulo nyaka sibambisane nabo and uyakwazi ukubathinta futhi directly. How it works is you have a story ongenawo amandla or isibindi, so ukuthi you may share with omunye umuntu. Ikhona indawo la ungaba anonymous khona, ukhulume, uthole counselor, udlulisele phambili makunesidingo sokuthi udaba liye emaphoyiseni. They will assist you again without the perpetrator knowing, and ungakwazi nokuthi futhi ungene kwi website ethi the imcollective.co.za and ukwazi ukuthola indawo where abanye abantu nabo bezoshare ama stories abo nanokuthi baphunyuke kanjani from lawo maketango, and just to advise kumbe awuhlukumezekanga wena qobo but ufuna ukubheka ukuthi what you going through kungaba yini form of abuse. So we'll do that as we siqhubeka nomkhankaso with 16 days of activism against EGBV. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. You can talk to him, ask him anything, even challenge him. He'll always engage you. Informed with a sense of humor. This is your talking friend, Alex on Indaba. Catch him on the Monday open line at 7 p.m. from Tuesday to Thursday between 6 and 8 p.m. Gagasi FM. All right, so sikuyona ke indaba. My number is 0861596596. Ungathumela ke neVN ku 0638399959. Ximba sikumukela umkhulu Mlaba lo sikubingelela. Welcome to Gagasi. Siyabonga kakhulu Sodlaza, ngicela ukubingelela bese ngibingelela abadidiyeli bohlelo, abalaleli beGagasi bonke emakhaya sanibona nebusuku. All right, makwenzekile umuntu mhlambe waba nemiscarriage, uphuphumelwa isisu. Mhlambe wenze abortion kanje. And then bese yaqhubeka nempilo. Khona yini into okudinga ukuthi ayenze mhlambe ukuzigeza kumbe mhlambe ukuqhubeka nempilo ikakhulukazi masuku isiso siphuphumile imvelo akhona ukuthi khona into oyenze ngenhloso ethile? Ngifisa ukuthi Sohlaza kuyizinto ezimbili ezahlukene, kodwa kujwayelekile ukuthi abantu beyilungise ngendlela eyodwa bese lento ikhomba ukungalungi. Okay. Uzokhumbula njengoba uchaza nje Sohlaza ukuthi uma uchithekelwe isisu kusuke kuyimvelo, into yehlisa umdali uwena ongeke uze wayishintsha. Kodwa uma wenza abortion usuke kade usikhiphile isisu, okusho ukuthi lokho kuyicala
ethongweni ukuthi wena usungumbulali phakathi kwaleli ekhaya. Yebo ngokomthetho wase South Africa kuvumelekile, kodwa ngokwethongo nangokomndeni kuyicala. So kwenzeka kanjena ke Sohlaza, uma wena ube nemiscarriage wachithekelwa isisu, uba nendlela phela yokuyogeza lelo thunzi lelo lokuthi ushonelwe ingane. Uma usuqedile ukugeza ithunzi, kunomsebenzi owenzayo oyilati la uthenga khona ukudla, uthenge impahla zengane, ingane uyiqambe igama. Engifisa ukukuveza ke Sohlaza kuyiphuthe elikhulu ukuthi thina abantu besilisa asikunaki thina lokho. Kuvamisa ukuthi kwenziwa abantu besifazane behambe beyogeza. Uyabona ngoba ingane ingeyosifazane nowesilisa, nawe umuntu wesilisa hamba uyogeza. Iqiniso lithi baningi abantu besilisa okubhajwe izinto zabo ngesizathu sokuthi bachithekelwa izingane abazange bayigeza. Kodwa uma kuukuthi wenze iabortion, number 1, musu kuzuphuma uhamba uyogana, ungazange uzukhulume nomndeni. Ake sithi lento Sohlaza yenze kusafunda isikole, wasaba ukuveza kubazali. Uma usuqala usulotsholwa kwenziwa izinto zakho, hamba phela uyosho uthi ngake ngenza into ethize ngisafunda isikole, ngoba ingane lona oyifihlile izokuvalela injabulo yasemshadweni wakho. Baningi abantu abasemendweni basenkingeni abawu-enjoy umshado, bavalelwe ingane abayikhipha bese sesikoleni. Mase ubikile kubazali, kuqala kube nembuzi yokuzohlawula. Wenze isihlave sibe emndenini, waba nosandle sibi sokubulala, hamba uyoxolisa kuqala ngaphambi kokuthi wenze umsebenzi wengane. Uzwile umehluko la kwi-miscarriage, uqonda ngqo ekwenzeni izinto zengane. Kodwa uma kuyi-abortion uqala ekuhlawuleni nasekuxoliseni emacaleni owenzile. Alright, khona into ishilo ke about ukuthi abantu besilisa mangabe kusuke kugezelwa ukuchithekelwa isisu nakho konke lokho baye besalele ngemuva, uthola ukuthi iyabasinda leyo nto. So kusho ukuthi you are saying here Mlaba, uma kuyi decision abantu ababili ukuthi abenze abortion, ubaba wengane noma wengane, naye lo wesilisa equally uzodinga ukuthi athi go through that process, naye lenjabulo thengeka ayithole emshadweni wakhe, naye sangamfika imvalele, noma it applies to women only. Definitely Sohlaza, bakhona abantu besilisa abaningi abalobola namhlanje unkosikazi achitheke, athola ingodosi, athola intombi, behlukane naye. Uthola ukuthi inkinga iyodwa nje, akazange azagezwe mhla eshonelwa ingane. And uzothola ukuthi manje kunomuntu wesilisa ongilalele ofuna ingane akasayithola inhlobonhlobo ngenxa yale yangane engazange izinakwe ngalesa sikhathi. So ngalesikhathi futhi ingane umama wayo engayinaki, na kanjani izobuya ngespeed iyokhala nakubabwayo ukuthi baba akakunakile. So isivala ngapha iphinde ivale ngapha. So kubalekile nathi bantu besilisa siwageza amathunzi okushonelwa futhi siyilungisele ingane zethu. Alright, indaba onkakasi ngizoqala ke ngithathe uSibonelo Hadebe from Emerisburg. Usekakasini Sibonelo. Sawubona baba Alex, njani? So right, kunjani kwena? Hayi sikhona, ngicela ukubingelela nomkhulu Fakazi Mlaba. Siyabingelela. Yebo, bengisacela ukubuza la, izinto azihambi kahle, kuyabheda kumnyama nje yonke indawo. Manje uma ngihamba ngithola ukuthi asikho isibaye ngikusona, ngikho kwesomalume, angikho nesasekhaya. Manje bengifisa ukwazi ukuthi umuntu okwisimo sami uqalaphi methu uyalungisa. Kunendawo mfowethu ebaleke kakhulu ngalendlela eyisimangaliso, ulwandle. Olwandle mfowethu ila okuhleli khona idalwa, ila okuhleli khona abantu abadala. Ukufakazisa lokho, vuka ekseni uhambe yolwandle, uzobona kunezangoma ihamba namathwasazo, bashaya amagobongo, bayaphahla, baphahlelana, bakhuluma nabantu abadala. Kodwa qikelela uma uyolwandle, uya ekseni ilanga lingakaphumi, ngoba uma ilanga seliphuma yila abantu abadala abahamba khona bebuyele emuva. So wena fika ekseni ilanga lingakaphumi, ukhulume nabantu abadala, uphahle ngalendlela yokuthi uzobika loludaba lwakho. Kunezinye izinto mfowethu engadinga umuthi, engadinga inyanga, kodwa eyidinga ukukhulunywa ngomlomo. Udaba lwakho nje alisadingi inyanga ezolokhu ikusalezi kusemanzini ziyogeza isichitho isinyama. Yinto edinga ukuthi yolwandle iyokhulunywa nabantu abadala. Ngazeleka kanje kwaba kanje kwaba kanje kwaba kanje, manje ngineyinkinga ezithize, amacala abantu abadala angiwazi, ngicela maniza kimi nize nigezekile. Uyageza olwandle, uyaphahla ngokosiko lwakhona, ubuyele emuva izinto zakho ziyaqaqeka. So uma umsamo wakho ungacaci kahle, umsamo onamandla nophethe yonke into, no accommodator zonke idalwa ulwandle. Hayi, ngiyabonga kuyazwakala. Siyabonga nathi. Ngiyakuzodwa Sibisi Port Shepstone ukuyikakazi. Sabona Mahlasi. Kunjani nyaphela? Siyaphila unjani wena?
Ngiyaphila ngiyabingelela studio. Sure. Ngifisa ukubuza la nginamaphupho nje amaningi anaphathi ngisho la wambala ne. Ngiyomuntu okuthi into zezulu uyayiphupha phathi ngiyasaba ngifuna ngisho ngiyasaba. Ngiyasaba. Ngiyasaba ukuthi ngiqale ngizenze ngeke ngathi ngiyazinikela ngiyazenza kanti angazi mangaqondana nomuntu wrong yini. Owathena angithatha izinto zami ofuthi abojazi laba yabo laba bathungwe esontweni. Ngibanike yena bahlale ngakuyena ngingasho ekhaya ukuthi ngiqala into zezulu ofuna ukuthi angilalise khona lapha kwakhe. So yonke lento lo yangenza ngawo umuntu othukayo when it comes to izinto zezulu, but amaphupho enginawo recently nangaphambilini yabona anako ukuthi angithusi ngingazi ukuthi mangisuka la ngizoqala phi futhi ngizoya kubani abantu. Okay. Last week ngiphuphe ngazi ukuthi bengisekhaya enxiweni yabona amanxiwa ile khaya kwamuva kulona. Yes. So kwakunendlu yatshani lapho. So engazi ukuthi ngikhona kukhanyiswe amakhandlela amhlophe emsamo. So nami ngilapho fanele ukuthi ngizothandaza. Angiyazi ukuthi isho ukuthini lento lo. Okay, Cimba. Sohlaza ngicela ungivumele ukuthi ngimqalele lapha ekuqaleni lo siso okhulumayo. Njengoba zodwa izinto zakho uveza ukuthi usunokusaba ivele abantu abaningi balimele kunezinto esingayithiphisa abantu Sohlaza zodwa sisho ukuthi hey ungabokwenza ukuthi uma uzongena esigodlweni somuntu ngoba kuyenzeka umuntu angene namandla esigodlweni somuntu aphuma amandla akhe angasenawo. Baningi abantu abaphume baye emzini yabantu bayothwasa bangena benamandla bangena beboniswa kodwa mabebuye ekuthwaseni babuya kungasenalutho. Angiprofeti kodwa ngiyafisa ukuthi uthole umuntu ozokusiza ingubo emhlophe lengumNazaretha iyona ngibona ivuka kuwena bese kuzoba imbuzi emhlophe uthola umuntu ozokusa emanzini ekseni kunesidalwa okufanele uyosinikelela emanzini ekseni kungakasi uthi mawuqeda ukunikelela lesi sidalo bese uyabuya uzokhanyisa lamakhandlela amhlophe ayisikhombisa angenambala aqhamuka ngomuntu oyisalukazi esiugogo kamama wakho ukhokhokazi wakho uyena lo muntu ofuna umkhanyiselele izibani bese uyeka ukuthemba kakhulu abantu ngoba izinto ezokubulalisa zodwa mawukhuluma nje ukulunga wena uyalunga uthemba abantu ufuna ukusiza nabantu kanti egcineni abantu basizayo abakuphilela iqiniso bengekho eprofiteni kodwa ngizwa loluvalo mawuthinta izinto zabantu abadala olukushayayo awusiyi umuntu wokuthwasa nokuthwasiswa kodwa thola umuntu ozokuhlambulula ageze kahle lemoya ophume naye iswini sika mama wakho ukuze lemoya izokhula kahle bese kulandela lamajazi engwabonayo ke ijazi eliblue nokuyelo ijazi nomhlophe nokuyelo ibhayilenjit ziningi izinto ezivuka kuwena kodwa ngifuna zivelele zona ngokwembono ngoba amandla akuwe akusiwo amandla yowathola kumuntu musa futhi ukujwayela ukuqhinqa abantu uthi uyohlola noma uyofuna izinto ezithize elwakho ubizo luhlukile luhamba nenkanyamba umnikazi wasekujuleni phansi emanzini. Ngiyabonga angifuna ngisho ngiyabonga mayelana nalo jazi lo oyo blue ono yellow nginawo iproblem waso yawalala kulowa muzi angisafuna ukuthinta lutho eyalala kulowa muzi ngoba emva kwaloko ngabe sekube ngazuthi the very same indlela engisho ukuthi benginamakhandlela kuyona kwangazuthi ngisemsamo nalo mama lo kunenyoka enkulu engena eminyango uthi le nyoka fanele ingingame ukuze kuzofezeka yonke into engifuna nganqaba ngalendlela yokuthi sekukaningi mfathi kukathathu ngilandela iphupho elilodwa elifanayo lenyoka ngisemsamo wakomalume uyayibona lonto lo but mina ngihlala ekhaya la ngihlala khona ngihlala komalume kodwa yonke into ngifune komalume so lo jazi lo sengisaba nokuthinta ukuwodopha ngufake ngaphansi ngaze ngimboza nangizinye ngoba babili so angifuni ungasho ngiyasaba iyangithusa yonke lento le. Kulungile Sohlaza ukuze singabambezeli kodwa ngiyafisa ukuthi
lelo jazi uma leli ulisaba awulibeke eceleni bese ulithunga ngoba liyavuka kodwa la eziyoqala khona izinto zakho imbuzi emhlophe ngibona uphethe isikhali sethusi ubopha insonto unhlobo zonke okhalo uguqe phambi kolwandle uyaphahla uyakhuluma uyabona nje ukuthi ubona usekha komama ngithe mina lo muntu ovukayo ugogo kamama wakho ukhokhokazi wakho uyena lo muntu ovuka ephethe lamandla okwakufanele umama wakho okuzalayo awalandelele lento ngoba isihleli kuwena usunjengomuntu oyitshelayo kubantu usunjengomuntu ongathi uzenza indoda kuningi kodwa ngoba sikhe ekuhloleni siyokhuluma ngelinye ilanga. Siyabonga. Indaba ngakasi 0861596556 namhlanje sikhuluma ngani nanoma yini ofisa ukuyibuza nento nje ihlala ikudida kuba mhlambe you've asked omunye umuntu and we call incazela kunikeza yona, so this is the platform. It's 20:07 inamba 0861596596 ubuza noma yini ofisa ukuthi uyibuze. Ngithatha umalinda mji yakho from Mnambethi. Sabona Malinda. Yebo sanibona Mr Alex, niyaphila? Si right wena njani? Hayi sikhona futhi ngicela ukubingelela nesimbili sakho naso lapho emsakazweni. Siyabingelela. Sure. Cha yebo usekhona baba. Yes ukulalela but qhubeka yini ofisa ukukhuluma ngayo? Akade ngicela ukubuza ngiyabona indaba impela ithinta ekhaya komama kakhulu namhlanje bese asibengicela ukubuza mina ukuthi lapho kuthambeli sakho mawuyingane ezaleke ngaphandle kwasemshadweni kodwa uhleli kubo ekhaya nika baba mhlambe uma kuthintwa impepho yabo kababa yebo nomama uhlala khona ekhaya kubo kababa makuthinta impepho yakubo baba kodwa wena uyingane ezaleke ngalolu hlobo yini ubuhle nobubi bokuthi usondele kuleyo mpepho leyo nanokuthi mhlambe uma uhambe vele ukuthi kufanele ukuthi uphindele ekhaya komama wakho uyokwenza isiphandla uma ufika mhlambe ekhaya bomama wakho ufike uthula gogo nakomkhulu ukuthi hayi sikhona bengaboni sinyamalele singekho ekhaya kodwa sihlelile kodwa uthola ukuthi ubaba kaphelelisanga uma usuka mhlambe uya ekhaya bomama ufika ukubika lokho uzophinda futhi ubuyele futhi kule mpepho le yasekhabo baba nobubi balapho futhi kuba yibuphi mhlawumbe uthothi uyasuka uyakumalume ufike uyakwenzela leso siphandla bese uyaphinda futhi uphindela la kuleli yakhaya la kubo baba. Ububi nobuhle balapho yilokho nje ngicela ukukubuza lapho kwisihambeli sakho ukuthi kahle kunjani nje malapho. Okay Mlaba siyabonga. Number 1 uyiqhatha nje nedalwa. Uyabona impi eyidalwa ihlala ikhona ngaso sonke isikhathi. Iba khona ngisho kubantu abaphilayo. Uyabona nawe nje uyinsizwa udade wenu ehleli kwenye indoda kungakhokhiwe izinto nezimfanelo zobaba mkhulu la ekhaya. Kuba khona lokho ukuthi hey lo muntu ukhomba ukuthi uyalidelela leli khaya. So ngalesikhathi wena usuyakini ubaba wakho engakwenzile okufanelekile futhi ingekho into ebikwayo ekhaya komama ukuthi niphuma ngaliphi ukuya lapha ekhala kini. Lokho kuzokwenza ukuthi kulwidlozi lakini nedlozi lasekhaya komama bebangisane ngangokuthi uma idlozi lakini linginikeza inhlanhla lizole lasekhaya komama uma idlozi lasekhaya komama likunika inhlanhla lizole idlozi lakini. Ilapho kuzofika khona uthi izinto ngiyazenza kodwa izinto zami ziyahliphika kube itemle inyanga ukuthi ngibona izinto zakho ziyahlehla ziyanyuka ingonxa yokuthi kulwa lamadlozi amabili. So uma ke ufuna ukulungisa into efana nale kwakufanele kusukele ekuqaleni maniphuma nibikwe nicelwe esidalweni sasekhaya komama ukuthi ngesizathu esithile abantwana bazohlala ngale kubo kababa uma ubaba kukhona ayeseqalile akwenza belingeke lizelale ithongo kodwa ngenxa ukuthi seningapha ekhaya kubo kababa sekufanele manje kube nenkomo yokuhlawula okuyimbuzi iqala yokuthi siyaxolisa ukuthi sahamba singabikanga ekhaleni kanti sizinganzala ekhaya bese kuba imbuzi yesibili yokuphandlwa bese kuthi lapha ngase sidini la kubo kababa anikwazi ukungena empepheni ningaceleliwe ekhaya komama ukuthi nizohlala kule ndawo kufuna ukuthi mase nicelelwe bese ukuthi ekhaya kubo kababa nakhona kuhlatshwa imbuzi kushiya ukuthi cha siyazi ukuthi sinamacala kwasibanibani sisazohamba siwaqedele sicela nisipha amandla nezingane nizipha amandla zisilekelele siyoqedela amacala ukuze nikwazi ukungena empepheni anikwazi ukuvele ningene empepheni ekubeni nisembangweni futhi isidalwa sasekhaya komama singayitholile imfanelo zaso. Mr. Yes sir.
Cha ake ngidlulise nje ukubonga bhuti emadodeni afana nalawo athi mayekhuluma into uyizwe ukuthi ayikhuluma anolwazi lwayo awayikhulumi ukufake. Amadoda lawa ngathi uNkulunkulu engawaphilisa engasheshe ewathatha ngoba phela uNkulunkulu abantu abawusizo usheshe bathathe kodwa amadoda afana nalawa ngathi angakehlale ngoba khona imindeni esazophila ngenxa zawo. Nawe mfowethu siyabonga kakhulu Mr Alex uhlelo lakho khona la lusiza khona kwezinye izikhathi siyabonga kakhulu. Hayi ngizwile hayi kuphenduleke kahle ngiyabonga kakhulu ba. Alright no siyabonga kakhulu indaba yaqhubeka ngizwe wathatha nama VNs muthumele voice note please ukuze ngidlale kumele nje bemfishanyana 30 seconds maybe 45 seconds but trust me ngo 30 seconds uma nje uvele uqonda ngqo odabeni lwakho that's enough ukuzwakala ukuthi uthini bese ke uyacisha iradio ngemuva ukuze uzwakale kahle ngoyena ku Facebook page Gagasi FM sikhuluma ngani namhlanje kwisintu ngoba uLwesithathu lokuqala kuDisember ngivulela nje i-open line ukuthi ubuze my guest isazi sesintu umlaba and ungabuza noma ushare from ulwazi lwakho. All right, Sakubeka 0861 596 596. I would like to play the VNs that we received and ungawathumela ku 0638399959 and uyabuza noma uyabeka okuphawulayo. Sokubingelela Alex nomkhulu lapha e-studio. Ngiyintombazane ehlala la emadolobheni so ngakhetha ukuthi ngithole isite around Durban ngizakhela umuzi. So manje nginenkinga yokuthi ngihlaselwa yinyoka lezi ezincane ezihlaza so angazi ukuthi ngenze njani because ivele la angihlabi ngiwumuntu osabased ekhaya just la ukufihla ikhanda ngivuke ngiye emsebenzini so angazi ukuthi ngenze njani. Yabonga indlela ezingihlasela ngayo ngihlane nazindlini zibe u3 zibe u4 ngathi nje ziyakhuluma because ngiyabaleka ngene ekamereni hayi kube khona eyodwa nje lokho ngilandelile ngathi ithi ufuna ungibone ngicela ukubuza kwenziwa njani esimene sifana naleso. Sure mlaba Sohlaza ngifuse ukuthi akubheke kabili kujwayelekile ukuthi abantu befe bethembile ukuthi lenyoka eqhamuka kanjalo inyoka yabantu abadala okukuthi nabantu abayizinyanga sebeyakwazi ukusebenzisa inyoka kanjalo nize nithophele niyenzele izinto nithi ungenani ngobani busana ekhaleni kanti nizongenisa usathana uqobolwa noma nizongenisa umdliwa phakathi kwekhaya. It's either kunomona ngesiphiwo sakhe noma ngamandla akhe nangezinto azenzayo kunomuntu ophendula isidalwa asiphendule ngenyoka bese kube ngazuthi yena isidalwa kanti akusona into ezobulala ukuphila kwakhe namandla akhe. Secondly uma kwenzekile kwaba isidalwa ngoba asihloli kube kuthiwa kusekuhloleni ngabe kuyahlukanisele ukuthi kuyini. Uma kwenzekile kwaba isidalwa kufuna uvela uthole umlotha bese uyithela lenyoka uthi uyacela ukuthi bengezi ngezilwane kanje uyazesaba kodwa ucela ukuthi befike ngamaphupho bezokunikeza umyalezo lo abawufunayo okuwukuthi mhlambe badinga nje ukuthi ukhanyisa izibane ezithize ubabikele ukuthi angibalekile ngapha ngilapha ngokomsebenzi ngikhona abantu abadala nifuna ini. Okay so lemlotha uzothela nje zingekho inyoka let's say ngoba nje uthi uyayisaba inyoka yena akithi mayiqhamuka inyoka nansi uyibonile kadila akafika athelela kade kuhleli khona inyoka uma kuukuthi akayiboni akafika awufaze nje endlini athi ngicela abantu abadala bengezi ngezilwane ngiyazisaba ngicela beze ngamaphupho bezokhuluma nami and then ngizokwenza kodwa bengikufisa kakhulu akabe careful kungenzeka ukuthi khona umuntu omphendulela isidalwa bese kube ngazuthi yena uzothokozela ukuthi hayi abantu abadala bayangivakashela kanti sekuyingozi yobuthakathi. All right I hope ukusizile lokho ke sisi usiyobuyela ke back umlotha nje. Ngibingelele baba uMthiyane lapha e-studio. Igama lami ngonjabulo ngahlophe. Baba uMthiyane ngiphinde ngibingelele nobaba khona e-studio namhlanje. Baba uMthiyane mina nje engifisa ukwazi ukuthi mhlambe noma angihlaziyele ubaba lapha e-studio ukuthi izinto zimile nje empilweni futhi ukuma kwazo zime nje ngazi ukuthi zime emndeni nonke. Last year uma ubesanda ukwenza nje umsebenzi wenzela ugogo aphinde wenzela nomalume asebadlula nje ngoba babengakaze benzelwe izinto nje ngisho mhlawumbe ukuhlatshela imbuzi kodwa nje saba nethemba ukuthi izinto zizosiqhaqhekela kumele kuvaleka emsebenzi akukho nje ukulunga okuhlanganayo kuyimanje nje sihle nje nodadewethu asisebenze. Okay siyabonga bhuti mlaba
Sohlaza ngamanye amazwi lo ucela simhlolele makuvuma wena Sohlaza hayi ungaqhubeka ngiyafisa mfowethu ukuthi uNkulunkulu akusize nomndeni wakho uma ubeka loludaba lwakho kunento eyonakala emndenini yonakala ngayo impepho leniphinde nayishisa nathi nenza imisebenzi ukube kuya ngami ngabe nithola umuntu osonta ethempelini eNazaretha nimcela ukuthi akanilamlele amadlozi akini alwa ngalendlela yokuthi agcine seletha inhlupheko ngangokuthi nina inhlanhla nayo impela izinto zenu ifike ithembise kube ngathi ziyalunga ziyakhona bese iphinda zima okubi ngibona nigcina nani nina abantu abaphilayo ningabandawonye niphila ndawonye ngibona ngcine senixabana nihlukana phakathi nomunye aphuma bhekele indaba ithinta umsamo kunomuntu owathinta umsamo kabi esingaze sifune njengomuntu wayebizeka sababomncane lo msamo lokhu nuthinta nina njengabantu engathi niphehla ilanga lomlilo ngangokuthi izinto zenu zibhajwa endabeni yasemsamo tholana umuntu ozonisa kulamanzi agijimayo angeze ngamanzi anobiso olungenalutho kodwa ayibusise lento eyilesi siwasho ngoba awukho umuthi ozonisiza ngesizathu sokuthi emndenini wakini nathakathana nodwa naxabana nodwa nanukana nodwa kuneinhlambuluko ejule ngalendlela eyisimangaliso bese umama wenu onizalayo athola umuntu ozomshayela impande ngoba kunemoya eniphume nayo esiswini sika mama wenu okufuna ukuthi ilungiswe ihlanjululwe ingakho umama wenu bagcine sebemnuka bembiza ngomthakathi kungenxa yemoya ake sibambe kodwa okay sibambe no ngikhola ukuthi kezwakala mlaba ngifuna ukuya ku Facebook now that 16 days of activism ngishilo ukuthi kulolu hlelo namhlanje umuntu ubuza noma yini khona ubhuti lana othi inkinga yami ngiyaxabana nomuntu wesifazane engithandana naye uma nje ngeke ngaphuma ngamshiya yedwa endlini ngibuya sengixabana naye ngibona sengazi ukuthi usebenziseke igama eli strong but elisho ukuthi ngibona sengazi ukuthi usisi usuke engasiphethe kahle kuze kufike la ngiphakamisa khona isandla manje lento isiyangikhathaza so udinga usizo Sohlaza indlela yokuthi asizakale ubhuti ngeke asizakale yena kodwa umuntu okufanele asizakale usisi lo usisi lo aphila naye kunento eyenziwa umuntu wesilisa wahamba wazowayoyenza ethuneni wavusa umuntu osewafa ethuneni embeka njengephoyisa eliyogada losisi ukuze lo sisi agcinele kulomuntu wesilisa uma lo efike eshela intombi manje hamba nomdliwa manje njalo mayebuya yena eyisole ngathi yajola noma kunezinto azenzayo usola into okuyiyona ngoba lo sisi uganiselwe ngomuntu osewafa kunomuntu osewafa ohlele emahlomba akhe akagcini ngokuhlala kuye uzagcina impela aye naye ngokwasekamereni ngangokuthi lo mfowethu nomethu uhlangene nalo sisi uba nento emtshelayo ukuthi hayi lo kukhona into akade yenza kade engenzi lutho kodwa ngenxa yokuthi kunomoya womuntu wasemathuneni ovuka ube active kulo muntu wesilisa umhlebela ukuthi lo muntu othi wena intombi yakho nami uyintombi yami manje isigcino uma lo muntu engamlaphisi lo muntu wesifazane uyozwa kuthiwa ugcine wathatha intambo wayibulala ngoba umdliwa ugcina wenze njalo umuntu uzafisa ukuyibulala ebona izinto zakhe engalungi manje lo muntu wesifazane akhuluma ngaye unenkinga esinyeni sibeletho njengento engathi ibuya njengento eyinyoka ngoba ulala nomuntu osewafa owavuswe emathuneni okuyena oyisoka lakhe yena uyindoda yakhe isibili. Okay so yini ubani ongabe enze leyo nto kushuthi into eyenziwe amabomu yabona Sohlaza mangithi lo sisi ngaphambi kokuthi athandane nalomuntu wesilisa kunomuntu obefisa ukuthi lo sisi abe ngowakhe kuganga umuntu wesilisa la efaka lo sisi izizwe noma amaphoyisa ukuthi abe umuntu wakhe manje mayiphila nomunye umuntu wesilisa kuvuka lento eseyafa iyoze iphile lento uma ithiwa lo sisi uthandana nalomnikazi walo hamba wayo ganga emathuneni ebamba lo muntu wesifazane izinto zoganga ziyamlimaza lo sisi futhi ziyombulalela nenzalo
bengisazobuza lapho ekutheni ke at some point ke i-relationship yabo izokhula baze bagcine sebeneyingane, what will happen? Ilapho ke sohlaze ngithi mina uthando lwabo vele luzoba namaphoyisa kuyaboshwana, kuyaxabana, kuyaliwa futhi ngeke beze bephethe behleli ndawonye. Akathathe lo sisi ehambe ayomlaphisa amsize. Inkinga ayikho kumuntu wesilisa, kodwa inkinga kulo muntu wesifazane. Lo wesilisa akayolungisa indaba zakubo nje, alungisa indaba yalo auntie oyebhejela ukuthi la ekhaya enganeni kanina bengagana ilokho kuphela, kodwa lokho kokufa nokuganga baganga ngalo sisi, kuganga umuntu wesilisa ethi uyambopha kanti umfaka umuntu osewafa. Alright, indaba on Gagasi, wena ithini yakhe comment noma umbuzo? Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Right, ungasali ke ngaphandle and ubambe ithikithi lakho. Imagine usulithengile only to find ukuthi sewusenkingeni uthi alisabonakala selinyamalele sewusele wedwa. So we counting down 3 days, then the beach fest yenzeka this coming Saturday eGagasi People's Park eThekwini. Indaba yaqhubeka 0861596596. Ngizothatha ufundi Dlungwana eNazareth. Sabona fundi. Sanibona baba uMthiyane nobaba uMlaphi njani? Siyaphila sisi, kunjani kwena? Ngiyaphila nami. Nginembuzo nje ewu2. Yes. Nginamawele anengezu10. So ngike ngizwe abantu abaningi bengi-advise ngokuthi amawele ayabongwa. So uquestion yami ukuthi uma ebongwa abongwa kanjani? Okay. And then bese ngibuza ukuthi ayibonga abonga kephi kithi noma kubo la izalwa khona, ngoba mina ngumuntu celiwe kwambesa. Okay, amawele ayabongwa, abongwa kanjani? Abongwa kuphi? Useceliwe wembeswa but akashadi. Ake ngimphendule. Yes, amawele ayisiphiwo. Akusiyo nje into vele uyithole, futhi amawele ajwayela ukuthi abe ngumlando. Uthola ukuthi kwakukhona obaba bathize ababengamawele phakathi kwaleli ikhaya. So wena asikwazi ukukutshela ukuthi amawele uzohamba uyowabonga emzini la uthanda khona noma uzowabonga kini, ngaphandle kokuthi size sithola ukuthi lo mlando wamawele usuka kuphi, uwaphiwe isidalwa sangapha emzini noma uwaphiwe isidalwa sakini. So kuzokwenzeka uthola ukuthi amawele awumlando wasemzini, kuyokwenzeka futhi ukuthi amawele awumlando wakini lapho usuka khona. Ilapho ke singakwazi ukuthi siyabonga khona amawele. Abongwa kanjani amawele? Right, ngokosiko lwethu thina lwesintu noma lwakwaZulu, ngoba abanye basebenzisa imbuzi, abanye basebenzisa ikapa, abanye basebenzisa izimvu. Kodwa ngokosiko lwethu uyuthole imbuzi, uthi mase uyitholile imbuzi bese uthola inyongo nomswane, bese uthola isiphandla sokuphandla lamawele. Kodwa uqala uye emsamna lembuzi uyothi nasi isiphiwo eningiphe sona nina abantu bala ekhaya, usutholile ukuthi baqhamukapi lamawele, lesi siphiwo salamawele sisuka kumuphi umndeni, bese uyawabonga lamawele. Futhi ukube kuyenzeka amandla ekhona, imbuzi zenze zibe mbili. Uzenzelani lezi imbuzi zibe mbili? Uzokhumbula ukuthi amawele ayalekana, uthola ukuthi sekuhlakanipheleli lelenye leseliyacindezeleka. Kodwa uma ungathola nje imbuzi ezimbili ezizohambisana nobulili bawo, bese ufike uyayishisa emsamo, oshisa impepho emsamo, bese yawabika lamawele, bese uyawabonga ngalezo mbuzi lezo, bese uwafaka lezo iphandla lawo mawele la. Kodwa usuwagezile ngenyongo nomswane ukuthi embathwe zidalwa ukuze engakhuli abe nezinkinga, ngoba imvamisa amawele iwona haqeka kakhulu imimoya. That's why kubalekile ukuthi wabonge esidalweni, ngoba ashesha haqeke imimoya yemndeni. Okay, hayi uphendulekile sisi. Mhlambe lapho ke ekhaya ugogo nawo amawele, and then ubhuti wami omdala futhi nayo nawo amawele, but ubhuti wami omdala abafana bowu2, mina intombazane nomfana. Mhlambe iyipi age engamele mhlambe lezo zinto benzele zona? Siyabonga kakhulu. Uyabona mase siqala eminyakeni eyi12 ila sinamandla khona ukuthi umsungakwazi umuntu ukumenzela umsebenzi la eseqala khona ukuhlukanisa. Uyabona ukuthi nomuntu wesifazane, amantombazane nje asemancane ila suke seqala khona nokuthomba. So kubalekile mase kuneminyaka eyi12 ila usungaqala khona kubenzele. Kodwa angikwazi ukuhlukanisela ngaphandle kokuhlola ukuthi uzowabonga kuphi. Kodwa kuthiwa siyahlola. Bengizokuthetha hamba wabonga kuphi, angumlando wakuphi. Okay, then question yesibili. Yes ma. Yebo, ngikulelwa umama ongizalayo. So usehambe odokotela, wahamba ibhedlela, selokhu mhlambe lento yamqala esamncane. Into evele yenzeke mabemchecka abatholi lutho, but
ukuthi recently ulaliswe esibhedlela, I think kwaphela insuku eziwu4, kwathiwe ekhanda unentuthu. Mhlambe kungafanele silandeleke mayithi into akhule nayo asemncane kufanele silandeleke ngokuzaleka kukamama ukuthi kwenzakala ini zikhona izinkulumo ezazikhona ngoba indlela mawusuthinta indaba yentuthu kukhomba ukuthi kunolaka olithize olithinta into eyisidalwa uzokhumbula ukuthi noma uphupha umlilo noma uphupha intuthu kusuke kunolaka olithize leyidalwa ngamanye amazwi kukhona la okwaphambana khona ebudalweni ongangokuthi umama ake simbambele hlolo sithola ukuthi yini eyenzeka kumama konakalaphi kumama kuze kufike kulesi sigaba ngoba umuntu eseyalapha kodokotela besilungu kufike kubonakala ezinye izinto okungesizona ngoba kusuke kukhomba ukuthi kuyisithezi lento yesintu okufuna ilandelelwe ngesintu futhi ngiyakuthembisa mama ukuthi njobe kulezo ndawo akulula ukuthi asinde ngaphambi kokuthi uzuthola umuntu ozokuhlolela ngempela aqonde ukuthi umama konakala kuphi bese kulungiswa lento kwehlele intuthu iphela ithi asindu mama. Indaba iyaqhubeka 0861596596 umbuzo ongaba nawo wevumkhulu Mlaba la. Sanibonani Gagasini futhi Alex uPonto lo okhulumayo lana eReserve Hill. Ngithi mina ngicela ukubuza abantu ukuthi if ukade ushonelo umama kuthiwa ngithi emakhaya ugezwa kumele kube umalume onigezayo abashana. So if umalume engavumi ukunigeza engafuni ngenxa yenkolo yakhe kuvumelekile yini kuyenzeka yini ukuthi thina siyengane sikwazi ukuthi sigeze thina? Okay, yazi le question ivela njalo Mlaba. Basenkingeni ngempela. Sohlaza into engizwisa ubhlungu kulabantwana lo okhulumayo ukhuluma ngomama wakho sashona. Ngiyaxolisa Sohlaza kodwa uma siyethuneni likanina wakhe asimtholi unina wakhe. Uma labantu bezoqala benza umsebenzi wokugezwa lento ibuya njengento eyisicupho kube ngathi bengaphinde belandelwe isinyama esikhulu. Abathola umuntu owumama okhulekayo nje othandazayo waseSiyoni ngoba ngizwa kubuya into yaseSiyoni ozohamba aqala yohlambulula iliba lalo mama. Lo mama kahambanga kahle. Kunesandla sokuganga, kunesandla somuntu. Angifuni ukulanda kakhulu ngendaba yenhliziyo kamalume ngoba khona lapha engisa khona ingidukise kanti ngisemsakazweni. Kodwa kufuzile ngabe unalenhliziyo anawo njengamanje. Before ke sifike endabeni yokugezwa, thola umuntu ozohlambulula umama ethuneni abe isidalwa nibamba ikhandle limhlophe nibuye nomama wena. Ngoba nikhuluma ngomuntu ongekho oqhamuke ekhala njengomuntu ongathuthunjiwe. Lungisani leyo nkinga qala and then umalume engafuni ukunigeza nina engekho futhi umuntu omzala noma oyisihlobo sakulelo khaya lelo. Ngiyacela ukuthi nibuke nina njengomndeni nihlonze umuntu ozokwazi ukuthi anisize. Uma senisiza lo muntu nikubeke ukuthi abanamandla nokuyibona abadala okufanele benenzele lokho abakhona ukunenzela khona. Ingakho sigcine size sithatha inyathelo zokuthi siyisondelele emsam siyaxolisa ukuthi sisondele emsam singafanelekile ngoba angeke nize niphile kade nihamba nesithunzi sokungagezwa. Definitely kufanele nigcine nizenzele khona ngokubambisana kwenu nina nodwa kodwa ngiyanicela thandanani kakhulu nibambane kakhulu kunedungamuzi elibulala umuzi wakini. Indaba onkakasi Jacob Zuma isikhonze kakhulu indaba esikhulunywa ngolimi lwakithi. Ilalele indaba kanye nomthiyane. Ngilalela njalo nje ngizwe ukuthi indaba zihamba kanjani. Sithemba ukuthi Gagasini uzosithwala ize sibekela siya khona. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. News and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mthiyane. Alex, good afternoon. No Baba studio. Mina, I'm really seeking clarity regarding amaphupho enginawo awe inyoka enkulu. And then inyoka they don't attack me, but it's like mina ngisuke ngizama ukubalekela zona and isuke ziningi different colors. So lamaphupho asebuye kaningi. So I remember someone said if amaphupho lokho ebuya amaphupho awodwa then you need to take note, but angazi ukuthi achaza ukuthini lamaphupho enyoka. Okay, Mlaba
Inyoka isitha njoba seyiqhamuka seziningi ubutha lobo izitha and ayimile ziyakusukumela futhi ziyakhambela. Angisho ukuthi vuka uyothakatha kodwa vuka nawe usukumela impilo yakho. Imvamisa abantu basukuma izinto sezonakele kodwa bengizothi mina ngiyacela usukumela impilo yakho nami ngakuhlebela nje ezinye izitha eyivuka ngokugqoka kwakho. Angazi ukuthi mawusugqokile noma usuhamba uyitshela kangakanani kakhulukazi mawufake lezi icathulo nezimpondo ezinda ngazi ibizwa ngani ngokwesilungu. Kodwa mayigqoke lezo cathulo kunokuyitshela angathi kuvuka bese kucasula abanye abantu bese kube ngathi lo uzenza ngcono noma uzenze ngathi ugqoka. Kunezitha izuka nje ngokugqoka sisi empilweni yakho ukuthi nje mawugqoka uzenze ngathi ugqoka kangcono kunathi. So ngiyafisa uNkulunkulu akusize ngoba ngize ngakubona ucikicca amehlo kube ngathi ungagcina ususebenzisa izibuko njengomuntu ongathi usebenza ngama computer kanti kunesiloyo esithize phakathi. Zibalekele lezi inyoka kodwa ibalekele ngokuthi uthola umuntu ozokusiza futhi engakusizi ngomuthi TTT akusuze ngento engathi iziwasho nangokukhulekela ngoba into yakho ihamba nesithunywa sikanjalo. Sure. Ngisendodwe nawo kusithembatha sabona? Mr. Alex naphela lapha studio nomlaba. That's right. Mthia. Yeah, mfethu ngiyabonga kakhulu izophethu useswami usami ngembatha lokhula lophila ngokukhubazeka. Oh lo befona izolo Yeah, no siyabonga. Yeah, ngijabule kakhulu izophethu mangimuzwa la kwigagasi. Sure. Alex no nginenkinga la mfethu uma wami mfethu washona ngo2021 mfethu kodwa ngaze ngamphupha until manje angimphuphi mhla akanamhla umkhulumi lawo mhlaba ngawazi mhlawumbe ukuthi bese yangicheckela. Oh isizathu sokuthi from 2021 akazamphuphe kuze kube manje. Siyabonga kakhulu. Ungangipha yini ukuthi umama wakho wayebizwa ngomabani? Uma wami igama lakhe uNtombi encane Mbatha mama. Ya uyazi mfowethu uma ukhuluma ngokuthi umama awuzange uze umphuphe uthi kimi umoyo ingcwele kaThixo uma sikhuluma ngomama wakho namanje unjengomuntu ongamukelekile nongakaze aze angene emndenini njengomuntu ongathi uyathethiswa ukuthi ufike kanjani lana ngoba akakabisiso isikhathi sokuthi ngabe ula umama wakhe ufele ukuhlakanipha kwakhe ngenkulumo yokuthi ube ngumfazi ozenza indoda kunomuntu wesifazane obelokhu enomona ukuthi umama wakhulisa kanjani amachwane akhe umama wakhe ufele ukuhlakanipha wafela imzabalozo yakhe uma ngilanda ukufa kwakhe size siyombeka phansi emathuneni kunento eqala phansi ivuke bese ngikhalisa into ezinyembezi ngifuna ndoda uyofuna ikhandlela elimhlophe nekhandlela eliyelo nekhandlela eliblue bese ube umuntu ongathi ukhuphukele entabeni uyokhuluma nomama wakho ngoba unjengomuntu ongathi uyantanta ezimvuleni akanakwe ngumuntu and usememeze waze washelwa yizwi ngoba umthakathi wathi mayenza lezi izinto zakhe wagcine waze wavala ukuthi umama wena engaveli ngamaphupho ezontshela ukuthi uhambe kanjani emhlabeni ayikhona la imzalana khona noma lapha enizalwa khona ake niphilelana iqiniso ngizubuqili nobuxoki nobunyoka obuvuka phakathi emndenini nokungangilandisa umlando ngize ngikhulume ngokufa kukamama wenu ngoba umama wenu unjengomuntu ofile engafile ngangokuthi kwayephendulwa lo mama kube ngathi ngabuya abe isidalwe esibikini avala into zenu ningagani ningaganwa ningabi into yalutho hambani niyokwenza lendlela engisho uthole lamakhandlela ukhuphukele entabeni uyokhuluma nomama wakho ungaphathi lutho umuthi kodwa ukhulume nalamakhandlela uthi mama asazwa hamba kanjani sasifisa nathi ukukusiza siyafisa ukukusiza sicela uvele ubuye la ukhona ngoba kukhona indla avalelwe kuyo umama kodwa ebundenini phakathi ongafanele sihambe size siyomkhipha khona ngezibani ukuze azoba isidalwe esihlekini. Yep, uzothatha inamba kaMlaba and then wenze i-follow up mawuna ama questions sithe. I'm on Facebook la. Uthi uCC. Ngicela usizo lwenu la. Kade ngizama ukungena kwigagasi. Kade ngikhuliswa this year. Ngenxa yokuthi kwakukhaleka kuthiwa kufanele ngikhuliswe. And uma wakugcina lokho but emva komcimbi ngaphelelwa umsebenzi kumanje I am unemployed. So kwenzeke kanjani? Number 1
ngaso sonke isikhathi masizokwenza umcimbi sohlaza ekhaya asubheke umcimbi kunento ejwayele ukwenziwa umndeni icuphe idlozi noma icuphe umsamo ukuthi whatever eyothintwa izingane kababomncane noma izingane kamalume zibhedelwe izinto so okungenzeka ukuthi ngalesikhathi ekhuliswa kuphahlwe idlozi elicushiwe noma isidalwa esicushiwe sabuya ngolaka akufanelekile uma umsebenzi uhambe kahle wamukeleke edalweni bese phelelwa umsebenzi ngoba ukukhulisa ingane kusuke kukubikela abantu abadala ukuthi ingane isikhule ngokwanele sesicela nifunele umkhwenyana oqotho nozokwenza izinto ngendlela okuyiyona okusho ukuthi nina anibikanga esidalweni noma anibikanga edlozini also buyani futhi nibhekisise ebudalweni ukuthi ngalesikhathi ekhuliswa lo mntwana azikho inikweletu ezayisalela emuva engagcina seyivusa amacala ukuthi nigijima niyokwenzela ingane imisebenzi ethize ingakaze idlule imisebenzi ethize emndenini. Sure. Ngikhola ukuthi aphenduleka ke sisi and then ngikunolwazi olundi nawe nolwazi maye ukwekakasa. Yebo hello. Hayi sekumukela sisithini question yakho? Ngikubingelela nobaba ngimbuze amaphupho ayi2 nkosiyami lokuqala ngiphupha umyeni wami sengazuthi usendaweni esemanzini idamu phakathi khona inkomo ezimbalabala ezinye zinomhlophe zibe nokumnyama yena esandleni uphethe into eyikwalo and mina ngazuthi mina endaweni ephezulu ngithi mina hayibo uma lapha emanzini lezo nkomo uzengane uthome esephendula kwabe sengiyaphaphama. Uswashona yini? Usaphila. Okay. Ngiyacela ukuthi dadewethu umkhulekise umyeni wakho ngoba kukhomba ukuthi uwena umuntu okufanele umsize kulenkinga yomsamo abhekene nawo okungenzeka ukuthi njengoba umsamo wakubo unje uselekelelwa isidalwa sakeni ngoba kufanele ukuthi agcine ehamba ayogeza amadlozi lamadlozi njengoba umbone phansi emgodini emanzini futhi eneinkomo phakathi ngamanye amazwi inkomo lezi zikhuluma abantu abadala zisho idalwa njengoba isemanzini okusho ukuthi idalwa zakhe zingcolile ifuna ukugezwa bese zikhishwa lapha ezaboshwa khona kodwa umuntu onamandla kumlekelela amkhiphe kulo wamgoda kuona uwena dadewethu ngiyacela nasi siyale nguyala ngaso sisi ngiyacela noma kuvuka inkinga phakathi kwakho nomndeni wasemzini la ugane khona ngiyacela ukuthi umyeni wakho ungamcasukeli noma enza izinto eziphambene ungamcasukeli ngoba ngalesikhathi umcasukela kudinwa laba bantu owafika nabo wena kwamyeni wakho kuzokwenza ukuthi umyeni wakho abe sengozini ngoba ibona abantu asebelelekelela umyeni wakho nasezintweni zakhe ukuthi iphumelele zipha anguphakamisi sisa ngifuni kusasa uthi njalo uphila ngami kodwa nje okubalekile ngiyacela ukuthi ungamcasukeli kakhulu ngoba umyeni wakho unamaphutha unenkani nikhuluma izinto kube ngathi niyavumelana mase kufanele zenzeke abelikhuni kodwa into engifisayo ungamcasukeli kakhulu mthandazise uzohamba be right inkinga nazo ezesidalwa ezomndeni ezasemsamo. Yebo nginibingelele basakazi ebusuku uLuyanda Mkhizelo Embo mina nginokuphupha ngathi sesikoleni ngathi we assemble and then mase sekufuna ubuyelwe emaklasini it's like mina ngihamba ngiyofaka kwelami iclass ngathi sengishiyile indawo eyisikole emaklasi sengingena kwelami kuba yindlu nje emhlophe yodwa le ngiyongeniswa khona. Siyabonga kakhulu. Umbono wakho dadewethu uqonda ukukutshela ukuthi wena awusiyeni umuntu oyothwasa, ungavumela umuntu ozothi hamba uyothwasa uyodla amagobongo. Baze bayakukhombisa ukuthi wena unegumbi lakho ofica limhlophe phakathi lo white usho ukuthini ushiyithunywa. Okusho ukuthi unesiphiwo samanzi, landela isiphiwo sakho sokukhuleka, ujwayele ukuye esontweni okukhulekwa kuyo, ujwayele ukuye emanzini, ziyophakama into zakho nezithunywa zakho. All right. Indaba on Kakasi and we almost get wrapping up now conversation yethu. Sibonga kakhulu ke namhlanje besikade sikunikeza nje ithuba mabe ukuthi ubulalele oqala yes every Wednesday sibane topic ebanayo ehlukehlukile but mangabe kuyi Wednesday yokuqala enyangeni then njoba namhlanje nje kumhla ka 4 then that's when ke sikunikeza ithuba lokuthi ubuze noma yini ofisa ukuyibuza njoba sikwi open line. Asibonga kakhulu ke kumkhulu Mlaba. Ama numbers akho Mlaba? Siyabonga kakhulu njalo ngolesine nangolesihlanu kusasa nangolesihlanu dlale ngitholakala lapha eSangro House office number 315 ku Smith Street. Inombolo zethu u076 492 111
076 492 111 eyesibili u063 702 1026 063 702 1026. Ngiyanibonga kakhulu, ngiyanithanda nonke, nibe nonyaka omuhle ozayo, siyabonga. Alright, umkhulufazi Mlaba ke lo kade ke khuluma nathi namhlanje, and mayikhuluma ngeSangro House ke usho ke eThekwini ku Smith Street. I'm sure you'll be able to find it make uyiguglisha. Thanks to the production team, uSiqiniseko Madlala, and kuzoba uZexthwala as well as uMr Zuza usiphelele for producing a show yethu namhlanje. App ke ikhona for ukuthi uyilalele le show kahle, and makhona ipart ethinta umuntu othile ofisa ukumforwardela ungayi-edita umbuyishare naye lo muntu lo uyiforward. Ikhona ke ishow na ku YouTube channel. Sekwenzekalile ke konke lokhu, mhlambe khona oqonda nayo nawe ngikholwa ukuthi uyaphenduleka. Uma futhi ukuthi konke lokhu hayi khona wena you have experience ukuthi akuzange kukusebenzele, it's also okay, and sithola ngendlela ehlukahlukene indaba yesintu kunama-topic ehlukahlukene ozowathola kule platform iGagasi FM app as a podcast. And thank you for watching. Paula ke kwi-YouTube channel watching this video lapha at the bottom, uzubeke nanembono yakho and nangendlela uMlaba aphendule ngayo. Gagasi FM.